Yeah, yeah. I'm a nigga. I'm a nigga. Yeah, yeah. Ijalida. I'm a nigga. Yeah, boy. I'm a nigga. Yeah, my daughter. I'm a nigga. Bakithi. Cha kusenjalo bafowethu ngethana lethuba sibonga noma kanjani insizwa lapha uKhathide uThathu ufoka ngobe uma katathi idudla ngoba adla ka Mercedes sebuya kwela khona ka Mercedes wabuye iphethe futhi omunye umshini omshaceke ndoda amadoda awusebonga kwethu nawo lesizwe kodwa sengibase ngathi yasiyayisa lesizwa ne corona ngoba siyakhala thina lapha izinto ayihambe kahle wena ngumhambela kahle alomukela isipho lapha bezivele ezulwini lapha ke esinane igama elibizwa ukuthi corona indodana yakhe lapha kayitholile lapha ke nayo unjengonina wathola futhi ingane naye unjengonina ngoba impela ngokwebala impela iqoshe kakhulu kunina kodwa ngikho ke ingane namhlanje ngifuna ukukhuluma ngesinye isipho futhi esebuya sithola okuyimoto umshini madoda cha madoda siyabonga kakhulu noma ngingaziyo ukuthi le moto iqamba ngokuthini kodwa nje kancane ngathi uzoyiqamba ke ngo social distancing okusho ukuthi ke uzoza sengathi wenza social distancing kanti usiyayidistance nakuthina nje ngokwezinga bakho nangokumshini ke phela hawu madoda cha mfowethu brother siyabonga mfowethu ngilindile ukuthi social distancing baba nawe yazi mawufika toll gate awu ufuna ukuthi awuna imali yakho uthi awuna imali yakho